Uyazi kuyo yonke into abhekene nayo empilweni uSkambek kanye nabangani bakhe. Iyodwa into emenza jabule nemlethela intokozo ukuyobona isipawupete sakhe uJanet. Inkingi yodwa akafuni ukudedela uCrown uJanet. Impilo yancama mfana kusizukhala, ungabe yaphanda mfana kusizukulala. Impilo yancama mfana kusizukhala, ungabe yaphanda mfana kusizukulala. Janet futhi Ngiyaphila njani? ngiyaphila nami. Yazi bengathembi ukuthi uzophuma namhlanje. Hawu phela bengikho busy namhlanje yikho ngiphumile. Awu phela ngeke ngaso nafethu ubambe ngezinye ikhathi nawe yazi. Lutha ngoma ngisuke ngibhampa ngisuke ngibusy. Ubhizi. Ngoba ngiyachazela noma usho njalo. Abanga vele kwachazeka ngani. Cha ke Janet futhi phela mawuchaza ngaphethe izinto zami la sizohamba kahle yabo. Hawu kodwa zide nawe yazi ukuthi angikho ready bayini. Awu manje Janet awusho mfethu zinje ngavimba ukuthi mina nawe sithandana. Ngoba ngiyabona ukuthi lento engifila nawe ayifila mfethu. Yini mfethu engavimba ukuthi mina nawe sithandane mfethu. Hayi asikuyekeni lokho ke zide sobuye sikhulume ngakho. Kodwa namhlanje nje angitholi kahle ngathi khona ekudlayo ufani nazo zonke ezinye izinsuku. Kahle wena Janet mfethu mina ngistresswa amajita yabo. Manje amajita umember bontwana waboleka imali yabo sasinesikozi nje sisishayile yabo sisivele lapho siyavuka vele. Manje umember wethu avula boleka imali usugulelwa ioleti manje ngani umuntu oleti lakhe egula ngempela kwamanje nje simazi ukuthi ukuphi umember simazi ukuthi ukuphi. Kodwa umuntu angayenza kanjani into enjalo? Yakho umember wakwenza futhi yazi. Ngaze ngazolana nawe so. Ngiyabonga. Yazi wena futhi na Janet mfethu. Hawu indaba manje. Mfethu. Kodwa ayi mhlambe umngani wakho wakho ubegula ngempela wayengeke nje avele aboleka imali bese vele enyamalala kanjalo ke. Hawu mayigula ngempela uphi boyena kumember ke ngoba phela samgcina lapho thina umember namanje simazi ukuthi Awu usazobuya mhlambe lindani. umember wethu. Kodwa hlahla siyeke indaba umember ukuthi mina bengizele wena la hlahla into yami nawe. Angu general Ubani manje uGeneral futhi? isilalela Janet uthula bethu ungakhulumi bese mayifika la lo ithula uzibe nje hlahla. Okay. Oh, ngize nje emasi ngekho thina. Semfethu, imali yami mfethu. Imali Ngeke ungithethe ngalokhu ubhizi ngibelana noMajarini la ngifuna imali yami. Lalela, nguMajarini manje mina. Hayibothi yelo kanjani? uMajarini. Imali yami mfethu. Ayihlola ke le. ngangenzani mina lakho mina? Imali ethi so wena mfethu nduna kuza nomember lapha yini manje mfethu Ngifuna ngifuna imali yami. ukuthi umember ekhulile lo mzali wakhe mfethu wathatha imali wathatha yonke imali nje ngangizozijana mina. Baba angihlangana lezo zinto zeni lezi uthi wara imali. La. Imali angithathe emoyibona ngoba phela ngitshela umember wathatha imali hamba nayo. Ekombe njalo usize ngayo ke le mali yami. Lalela udiza kuba. Umnuba la Ngithi ungangifaka endabeni zenu. Angeni. Awukahle mfethu inkinga yakho manje mfethu. Imali angiyazi nje. Uyazi bethu umember nje mfethu udukile asimazi ukuphi ngimcinga nawe umember kodwa manje ufuna imali kimi wena. Ukuthi uyaduka uyavakasha wara imali Kanjani yami. imali ngoba ngitshela imali kimi. Ngibonga ngendlela engiqaleke ngayo ngiyapha bese ngifuna ukuyobhema imali. Ayikuse general ngathi wena seza kushiyela ikhanda lakho wena. Hayi noma ngangishiya manje wena mfethu ngolokhu silalela sikhuluma indaba zethu nalo mina ngifuna imali yami lo. Lalela musungijwayela kabi ngiyahamba zide ngikhathele nina mina. Hamba mani wena na uMajarini la. Hawu Janet mfethu. Hawu Janet. Baba Awu Janet mfethu. Janet. Ngakhohle ngifuna imali yami. Jita. Ngiyayifuna imali yami. Awu Janet mfethu. Aluphume kimi. General mfethu. Ish. Mfethu. Impilo yancama mfana kusizukhala, ungabe yaphanda mfana kusizukulala. Impilo yancama mfana kusizukhala.